Greetings to all my lovers. Welcome back to my channel. Umkhulu odla ngonyezi lo impande egawula ezizweni, uthumbeza, uhlophe. Ngizocacisa kakhulu namhlanje ngithi-ke yindaba kube kwingilazi yamanzi mekuphahlwa. Yindaba kuphoswa imali phansi mekuphahlwa. Kwenziwa yini lokho? Indaba kudingeka kangaka ukuthi lonto yenziwe. Isisiza thina. Futhi lonto leyo izokwenza kanjani? Ngizocacisa kakhulu-ke namhlanje ngako konke lokho ukuthi nawe umuntu lapha ekhaya ugculiseke futhi nawe ungadingi umuntu aza khiphisa imali athi ngoba ufuna ukutshela ngalokho kumele uhlawule ulethe inkomo yakhe ngokuthi nje akuchazele isimo esinjalo. Nawe uzokwenza ekhaya lokho kuzokusebenzela. Haleluya, amen. So imali yenziwe ngetshe eqhamuka ngaphansi komhlaba as i-iron. Uyabona? So imali iwumhlabathi, iyitshe. So mawukuthi wena usebenzisa imali emsamo uyakhanyisa umuntu omdala. Thina siyini? Sumhlabathi. Mesigqitshwa phansi siyaphelela emhlabathini siphele. So le mali mayiphosa phansi iba isikhumbuzo kumuntu omdala ongasekho ukuthi usakhanya futhi usaphila ngokomoya futhi usakhunjulwa, uzuzwa ephila futhi ewumuntu esimeni sekhaya. Uyabona? Uthola kakhulu uthando. Mawuthi gogo ngizokukhanyisa ngeshekela lamnandi ngilibambe ngesandla, ngicela uphakame ukhanye la ukhona. La ekhona uyezwa futhi uyasheshe asondele azozwa zonke izinto zakho ngoba wena uyamphakamisa, uyamkhumbuza ukuthi wena useke waphila kulomhlaba. Le mali iyindalo kuwe, iyaphila kuwe, unamandla amaningi, ayikho into engenzeki ngawe. So ingakho umuntu omdala asheshe aphendule noma akuvulele iy'nhlanhla futhi uyajabula futhi uyathokoza kakhulu mowenza lokho empilweni yakhe. Uyabona? Kubalulekile ukuthi mawuphahla phansi uthathe ishekela lakho ulibeke phansi. Ngabe i-R1, imali emhlophe kuphela, hhayi imali emnyama, imali emhlophe. Ngoba usuke uzomqhakazisisa, uzoqhakaziswa. Uyabona? Naye azizwe ingelosi enkulu yasezulwini, abe namandla, abe isimo esihle noma abe yidlozi elihle noma abe yithongo elanamandla eliphelele kuwena. So it's very, very important guys to make sure ukuthi umuntu omdala la ekhona ujabule. Uyabona? So kuzokwenzeka kanjalo. Yenzeka kanjalo kahle kahle lento. Uyabona? Wenze kahle nasekhaya konke kukusebenzele. Imali emhlophe iyakwazi ukukhanyisa umuntu owahamba kanzima emhlabeni, wahamba ngesikhali, wazibulala, waba sengozini yemoto, wahamba isikhathi sakhe singakafiki. Uyabona? Wahamba kabuhlungu ekhala. Uyabona? Ekhalaza. So lapho le mali emhlophe iyakwazi ukumthobisa futhi athole ukukhanya futhi anikezwe, aphakanyiswe, athethelele amacala akhe ngayo le mali emhlophe omcelele wena usemhlabeni kuNkulunkulu. Engasakwazi ukuzikhulumela. Kumele umkhulumele, umcelele emazulwini ukuthi alingene izulu, abe nokukhanya okwengunaphakade, abe idlozi, abe isimo esihle kuwena noma abe ingelosi enhle. Base sizalana-ke. Ingilazi yamanzi kumele uthi moyibeka phansi ufaka amanzi ahlanzekile. Lawo manzi lawo mowafaka lawo manzi kumele wenze sure ukuthi ahlele endaweni e-right futhi nala khona kuhlanzekile. Lawo manzi ngoba afanele aphuzwe abantu abadala.
bathola amandla abantu abadala kulawo manzi. Futhi ngoba mele wabeke ngeglasi, isalukazi esidala esahamba singaboni emehlweni, fanele sithi mesiqhamuka sififiyela sikwazi ukubona ngoba ingilazi yaxhopha, amanzi kwawona ayaqhakaza, sisheshe sikwazi ukufinyelela. Uyabona? Sithola amandla siphuze. Nawe masuwaphuza lawo manzi lawo, ayakwazi ukuthi umzimba wakho uhlanzeke, ube namandla, ube nempumelelo, uthole ukukhanya, nento ekuhlupha ngaphakathi noma unesilonda thizeni noma kwenzakaleni, lawo manzi uyawaphuza mawuqeda ukukhuleka. Ayakuhlanza futhi ayakuthobisa futhi uma uwumuntu onesithunywa siyashesha siphakame futhi ngaleso sikhathi, ngesikhathi wenza into enjalo. Uyabona? So bonke abantu abadala basuke bejabula ukuze nabo bebekulekelela noma belapha umuntu sebephuze wona lamanzi, bathole inkuthalo, bathole konke okuhle. Nomuntu okade woma kudala akwazi ukuthi-ke athole amandla kukona. Uyabona? Siyacela ukuthi-ke makube khona ukukhanya. Uma wabeka lamanzi phansi, uyawaqala uwakhulekele, ucela ukuthi bonke abantu abadala abangasekho abakhanyayo, ngicela ukuthi nizomimilita la, nithole amandla ukuze nami ngithole ukulekeleleka kuko konke engikwenzayo. Kungabi khona izinto ezingenzeki. Nani nibe namandla, nithole inkanyiso, nizizwe niphila ngokomzimba kodwa niphila ngokomoya. Siyacela ukuthi-ke manibe nokukhanya kuthina. Ukusho into enjalo bese uyawabeka amanzi bese kuyakhuleka usho ukhulume. Ingilazi yakho nje ayimele ibe nombhalo, kumele ube iglasi ebonakala ngisho yonke into ephakathi. Uyabona? Nokuhlanzeka kwayo abonakala amanzi ahlanzekile. Engabi ingilazi enokubomvu noma igilazi enombala omnyama. Yabona? So kumele bese bebuka babone ithemba, yonke into abayenzayo babone ukuhlanzeka kwayo bengale. Uyabona? So ayikho into okumele wenze ngoba uthi ugcina icala noma uthi hhayi ngoba kunje, hhayi ngoba vele uwenza ngale ndlela. Yona uma ukade ungazi, hhayi angikubeki icala, kodwa namhlanje usuyazi ukuthi uma uphahla uphahlelani. La manzi owabekile usuke ungagangi, asuka namandla mawuqeda ukukhuleka. Kufanele uwaphuze noma ugeze ngawo ubuso noma uwafake endishini ugeze ngawo. Azokulekelela kwimoya evunguzayo ekhaya. Nayo yonke le moya sithi mesiphuma sihabule, sithi mesingena ekhaya futhi sihabule. Iyabona, iyalekelela kakhulu into enjalo. Siyacela ukuthi-ke lokhu nikwenze emakhaya. So ngiyabonga ngesikhathi senu lapha ekhaya. Nani niphile, mkhulu odlangonyezi, impande egawula ezizweni. Don't forget to like and subscribe. See you on my next video. Sengichaza ngey'baluleke kakhulu futhi ezinamandla ngoba ngiyawakhuluma amaqiniso, angiyigcini i-information eningi kumina. Ulwazi ngiyalikhipha nje like kakhulu. So you should keep on watching my videos.